uma siphila ngomoya masihambe futhi ngomoya. Haleluya. Khona sokubona uNkulunkulu ngoba lapha ya uyibalile kuPawulu imisebenzi yenyama. Mase ngezansi wathi abenza okunje abayi kulidla ifa lombuso kaNkulunkulu noma ngabe kuthiwa bayathenda isonto, kodwa uma benza okunjaya njengalezi ezibhalwe lapha lithi iBhayibheli abayi kulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Noma ngabe kuthiwa uyibishop noma umpostoli uma enza lezi zinto ezibhalwe lapha ya lithi iBhayibheli ngeke baze balidle ifa lombuso kaNkulunkulu. Noma bengaprofetha uma benza lezi zinto ezibhalwe lapha ngeke baze balidle ifa lombuso kaNkulunkulu. Noma bengashumayela uma benza lezi zinto ngeke baze balidle ifa lombuso kaNkulunkulu. Haleluya.